Ngisathanda kuthola umbiko la kuthiwa iBafana Bafana isikwazi lokuqualify for iAFCON 2025 after imatch eSouth Sudan ade idlala neCongo. South Sudan ishaya iCongo ngo-3-2 ade bedlala namhlanje. So ngalokhu kuyaconfirm ukuthi iBafana Bafana isiqualifyile yize ingakayidlala igame yayo yakusasa iyodlala neUganda. So nje kusasa sobe sesidlala but as things stand iBafana Bafana iqualifyile. Athi kusasa manje silwela ukuthi sibu number 1 nje asodlala neUganda kusasa. iUganda ina 10 points thina sina 8 points. iCongo ibe na 4 points lapha ezansi after 5 games. Kuthi iSouth Sudan yona ina 3 points after 5 games lakho. And ngizwile kuthiwa igame yakusasa soyidlala neUganda isold out. Yabo isold out le. So kusasa nje kuyoba igame yangempela ngoba iUganda iphezulu nga 10 points. Nathi solwela ukuthi sisiqhwakele sibe phezulu. Khona ngesithole amathimanzi mama sesigroup lapha because mase kwenziwa ama group so groupa namathimanzi uma so ba number 2 kanje mele senze short sibu number 1 kuyangijabulisa ukubona amathikithi e17,000 asedayisiwe for igame yeSouth Sudan eBafana Bafana ezodlala ngomhla 19 November yabo abantu abaqhubeka bathenga amathikithi idlalelwa le Cape Town yabo so kuyangijabulisa ukubona lezi zinto lezi iBafana Bafana iqhubeke iloku isijabulisa kanje abalandeli bazobuyela eStadium. Demo iBafana Bafana iqhubeka kahle kanje abalandeli bazobuyela eStadium yabo so nje bafethu nigcwale ngomhla 19 senze sure ukuthi iBafana Bafana iphuma ubu number 1 sisiqualifyile already but mele senze sure 2 number 1.